ngalento eniyenzayo. Abamnyama lento eniyenzayo nize nikhuluma ilungu nithi ama-parallel structure. That is nonsense lento leyo. Hlanganani nibumbane nenze into eyi-one. Ngoba lento yenu yokuqala yokulokhu nibanga nonsense into engekho. That is a rubbish lento leyo. Kufanele ukuthi nibumbane nibe yinto eyodwa ningalokhu nizozela nelungu la nithi parallel structure yokunuka. Lento engenza kumawadeni into engizoyenza mangizwa nje kuthiwa wena kule wathi uxabene nalo uxabene nalo vele ngiyifake ku-social media ngithi no uphazamisa umphakathi lapha ngoba lezi ingqondo zenza ama-parallel structure ngithunywe yilo-ANC ukuthi ngizomosha la. Uma ngizomosha kulamawadeni kiwo nilwela iy'khundla. That is nonsense leyo nto leyo. Iyekeni kusuka manje namhlanje. Uma kukhona owenza lokho mina ngino-DM angingena ukunikeza iy'namba zami ngoba siyalwa la. Asifuni ukuthi sithi sibhekene kube kunabantu abashaya ngemumva. Sithi siyabheka ngemumva kunamasosha asewini kodwa sithi sihamba sonke.